Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akubikwa ukuthi zilande ngodliye hostel izinto ebezidatshwe ngesikhathi kunombhekisho Soweto eDeepkloof. Nginibingelele ngiphinde nginamukele izindabeni zezwidemeti igama lami ngusibonga konke wakandwande mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Ukugcine udlule imphefumulo emibili kukhukhulela ngoqo wesiteleko obuseDeepkloof Soweto lapho okubeka ukuthi abantu ababili begcine beshayiswa izimoto. Umphakathi uthukuthele wagana unwabo wabo usukhetha ukutapa. Abahlali base hostel abanikeleke emgwaqeni ngokusa kwangumsombuluko ngezinto eziningi okubalwa kuzo ukukhishwa ezindlini beyobekwa kwenye indawo ngesithembiso sokuthi bazobuye bakhelwe ezinye izindlu. Omunye wamalungu omphakathi ekhuluma nabezindaba uthe sixa ukuthi behlala eBlock H sakhishwa kathiwa sizokwakhelwa izindlu futhi ke kuzoshaya uJune seziphelile lezo zindlu sehlala kuzona. Uthe sithola ukudideka mase sizwe ukuthi leyo ndawo isinabanikazi sidayiselwe abanye abantu ngaphandle kokuba asaziswa. Yikho ke sibe sesikhetha ukungena emgwaqeni seyixo. Okhulumela amaphoyisa eGauteng uColonel Mavela Masondo uthe babili abantu abashonile kwalimala kabi oyedwa. Uqhube wathi umuntu oqala ushayiswe imoto waphuthunyiswa esibhedlela ofike waphelela khona. Uqhube wathi kokunye kushona umuntu kuyiloli lapho ebelizama ukugwema abantu ngaphakathi elokishini laseDeepkloof okuyilapho umphakathi ulidikjele ngamathi umshayeli wazama ukubaleka ngebhadi kwagcina kushayiseka umuntu oyedwa. Kubikwa ukuthi umphakathi uqhubekile nokutapa ukudla kwahlukahlukene kuleli lole bese lishayise umuntu. Amaphoyisa abasekhetha ukungena indlu nendlu becinge ukudla okudatshwe kulo leli lole. Abantu babe nokuphawula kwahlukahlukene ngaso lesigama khona lapha esigundleni zokuxhumana. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngizofisa ukuzwa okubhalwa kakho ngalo lolu daba.